Kudutshulwe kwabulwa abantu ababili, oyedwa Walimala Kabi Emgwaqeni U-R603 ngase Adams Mission nase E-Illovu eningizimu Theku namhlanje. Ngokusho kwabahlengi bakwa-ALS Paramedics, izisulu okungubaba, umama nendodana bafelwe imoto kule ndawo kwaqhamuka abalisa abavele bavulela ngenhlamvu bebhekise kubo. Lo mndeni uzamile-ke ukubaleka, kepha labalisa baqhubeka babadubula. Abakwa-ALS Paramedics baboniswe indlu engakulo mgwaqo lapho bethole khona owesifazane oneminyaka elapha ko-40 elimele kabi. Welashwa khona lapho ngaphambi kokuphuthunyiswa esibhedlela. Baphinde baboniswa enye futhi indlu lapho bethole khona isidumbu sendodana esikababa satholakala ngasosebeni lomfula. Ayaziwa-ke imbangela yokuhlaselwa kwabo. The motive for the shooting obviously will still need to be investigated, but you know it's unknown at this stage because, as I said, it would almost appear as if the suspects followed the family members down the path, you know, from where the first incident was on the main road on the R603.